isho njalo iJoya Celebration iphuma namuhla ntambama kwisonto sawubona mlaleli nomsakazo ivuna 103 the adult radio for the young at heart mina nodidini wamankosi nawe ngamasonto ngihamba nomfundisi uPhakamandela once again ngisakazanye nani bukhoma khona le ebukeka ngathi seyikhaya lami lesibili Republic People's Republic of China ngihlele nje ekhaya ukuthi ngikwazi ukufaka ivoti lami emva kwaloko ngasengibhekisa amalembo khona lapha ngiphengilani khona la umsakazweni ivuma 103 the adult radio for the young at heart ngisabona umyalelo womsakazo ngibingelele nami mlaleli othanda uhlelo isound doctrine hamba mina njengenjalo ngihamba nomfundisi uPhakamama waphoza sithatha intambo kuDaviela umfana Ramputa ohlala ushaya nje into yakhe umfana Ramputa so Daviela bese lapha studio kulekelelana dadewethu u-Amele Ngamhlongo ohlele inkinabheni mayenza show siyabuka dadewethu lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine hamba ebese nensizwa kaMagayi ulake kacela yenza sure ukuthi nami ngila e-People's Republic of China endaweni yaseGuangzhou siyakwazi ukuthi sixhumane njengenjalo njalo ngamasonto sawubona mfoka Khoza sawubona mfethu. Siyabingelela mfundisi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalento ye-technology noma ungandezwele kude siyakwazi ukuthola next time sizohlola ukuthi abayeli bakwazi ukukubona ngoba mina ngiyakubona la escreenini yize noma bona bezwe nje iphimbo lakho kodwa siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi udadewethu Amele Ngamhlongo nobhuti lakhe amanzi amancane lawo ngelinye ilanga bazokwazi ukuthi bakwenze lokho siyajabula kakhulu mfoka Khoza mfethu namuhla ngiyafisa ukuthi mina nawe sithi ukubheka kancane kusonto elidlule siye sakhuluma ukuthi voteni babambe iqhaza kwezepolitiki ngokwezwi likaNkulunkulu hayi nje ngokuyicabangela bethu emkhathini engicabanga ukuthi abalaleli abaningi besizakele uma ama-feedback esiwatholile nama-WhatsApp nama-calls are something to go by. Namuhla-ke ngiyafisa mkhathini ukuthi sithi ukuliqhuba lolu daba kepha sithi ukuliqhuba ngendlela eyahlukile. Sizokhumbula ukuthi izwe lethu transition engaya either direction khona manje. Sinamaqembu over 20, I think 23, 24, and over 20 amaqembu angahambisani nokumenyezelwa kwemiphumela yokhetho ebhekwe ngamehlo abomvu. Siyazi ukuthi kunama-rumors womkhonyovu nokungenzeki kwezinto ngendlela e-right, whether kuyiqiniso noma kulona iqiniso, whether idaba lizoya inkantolo noma luye inkantolo noma i-IEC kuyona ekumele libheke. Be it as it may, whatever the case might be mkhathini, leyo nto ibeka izwe lonke lase-South Africa esimeni esithi kubazalwane kuyisikhathi sokuthi sikhuleke. Sikhulekelani mkhathini? One, sikhulekela kuNkulunkulu ukuthi ukhetho luhambe very smooth. Asizwanga kufa abantu, kubulawa abantu ngenxa yokhetho. Okwesibili, sikhulekela mkhathini ukuthi sanity must prevail. Akube khona ukubeka izwe nabantu phambili, ukuthi iy'phathimandla zonke zilalelane, kwenziwe izinto ngendlela ngomthetho, nanoma kungeke kwaneliseke wonke umuntu, kepha uma kwenzeke ngalento ngesingisi ebizwa nge-transparency kube sobala, abahluliwe bahlulwe kahle, abawinile bawine kahle, kungabi nalokunyomfana nokudelelana nokweyisana nako konke lokho okungenza ukuthi kubeke izwe lethu engcupheni. Kwazise phela we are a nation esabhilida mkhathini ngezinto nangendlela eziningi. I-democracy yethu incane kakhulu, 30 years into encane kakhulu, kepha kulo 30 years kunokulimala okukhulu ezweni. Sibona abantu
balahlekelwa imisebenzi, ugesi uyinkinga, abezepolitiki abathobelani, yonke lento okuyinto-ke emkhathini ethi thina njengabazalwane, njengabantu uNkulunkulu asisebenzise ukuthi sivotele whoever that's going to be in government after kumenyezelwa i-IEC, okungenza ukuthi thina-ke kumele siyikhulekele lento emkhathini, sithi uNkulunkulu akangenelele kulesi simo, akangenelele ngendlela yakhe. Yebo, ezomthetho zikhona, iy'nkantolo zikhona, ukuxoxisana kukhona, iy'ngxoxo zosomapolitiki zizoba khona, konke lokho, whether kuba ne-coalition noma ngabe whatever the outcome might be, esikwaziyo thina njengamakholwa emkhathini ukuthi uNkulunkulu uyakwazi, wazi isiphetho thina sisazi. Ngakho-ke sicela ukuthi angenelele. Nakho-ke ngifisa ukuthi sikwenze lokho emkhathini, ngifisa ukuthi simeme wonke umlaleli osilalele manje, either nge-WhatsApp text message noma nge-voice note noma shaye bukhoma khona la e-studio 086 1010 300 086 1010 300 noma 073 709 1991 073 709 1991. Umlaleli ake aphakamise izwe, alifte izwe, alifte ubuholi, alifte sonke lesi simo esibhekene naso, asiphakamisele kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akangenelele, athi nje ukuthela umoya wakhe oyingcwele phezu kwabantwana bakhe, amfuso wakhe umsebenzi ey'nhliziyweni zabantu ukuze igama lakhe egcineni libashazwe emkhathini. Yiloko engafisa ukuthi nje sikhulume ngako. Kepha-ke ngaphambi kokuba sikwenze lokho emkhathini njengenjwayelo, siyayithi siqale ngokuzithoba kuyena, sizisarende thina kuyena ukuthi konke esikhuluma ngako, nabo bonke abazoshaya, nabo bonke abazothumela ama-voice notes, bakwenze ngendlela enikeza uNkulunkulu udumo. Asikhumbuze abalaleli, akulona uhlelo lopolitiki, akulona uhlelo oluzokhomba omunye esweni omunye avikele izwe lakhe. Asenzi i-political analysis, angikwenzi kucace lokho emkhathini. Asina-political analysis esiyenzayo, asibona abahlaziyi bepolitiki. Thina sabazalwane abathunywe uNkulunkulu ukuthi sikhulekele izwe nabantu kaNkulunkulu. Okumnandi ngamakholwa ukuthi izwi kaNkulunkulu encwadini kaPetru lithi siyisizwe, again in the Old Testament, siyisizwe esikhethekile, siwubukhosi bukaNkulunkulu, a royal priesthood. Therefore kumele sidlale indima yethu ebekade idlala abapristi ekuqaleni le kwi-Old Testament, benxusela abantu kuNkulunkulu. Siyidlale leyo role leyo. Sicela abazoshaya bashaye ngokukhululeka nokunikeza amazwi enkuthazo. Asidinge kuzwa gama lasopolitiki othizeni noma inhlangano thizeni kithina ukuthi kubusa bani, asinandaba as long uNkulunkulu evumile ukuthi lowo muntu loyo abuse. Thina umsebenzi wethu ukuthi simkhulekele. So abalaleli mabashaya bashaye ngokomkhuleko namazwi okukhuthaza nokwakha, singahlaziyi ipolitiki ngoba kulona hlelo lokuhlaziya ipolitiki lona emkhathini. Emkhathini cela usibeke enkosini. Asikhuleke. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ngokuba sezweni lakhona sikwazi ukukhuluma ngezwi lakho emsakazweni publicly, sikwazi even ukukhuluma ngey'ndaba zepolitiki ngokukhululeka, sisho ukuthi wena njengoNkulunkulu utheni. Siyakubonga ngethuba lokwazi uku-influencer abalalele, sikwazi ukubanikeza eyakhe view yezinto. Umusa wakho lowo Nkosi, ubungasiyekelela ukuthi izinto siyibuke ngendlela yabantu kuphela, ungasambuleli awakhe amaqiniso. Siyakubonga ngalowo musa. Siyakhuleka manje Nkosi ukuthi ulibusise uhlelo khona luzolakha ibandla lakho, malicabanga ngendaba kahulumeni, iy'ndaba zokhetho, iy'ndaba zombusazwe, ukuthula ezweni, i-prosperity ezweni nakho konke okwenzekayo. Siyakhuleka ukuthi uhlelo lusize ukuletha i-understanding efanele kubantwana bakho. Sikhulekela nokuthi Nkosi imikhuleko ezokwenziwa izwakale kuwena, bese uyayiphendula ulekelele izwe lethu
esikufisayo ukubona ukuthula ekuresolvekeni kwama-objections akhona kuma-results okhetho. Siyafisa ukuthi yonke lento ihandlishwe ngendlela enobuthule nobunoninco ezokwenza ukuthi bonke abathintekayo baneliseke. Lungabi khona udweshu, lungabi khona udlame, kungabi khona ukuxazula izinto ngokulwa ne-disorder ezophazamisa umphakathi, kodwa sikhulekela ukuthi kube khona ukuvumelana nokubona ngasolinye nokuthobelana okuzoba khona kubaholi. Sikhulekela Nkosi ukuthi nanoma ubani abagcina besemandleni, izwi lakho lisitshelela ukuthi bonke ababusi babekwa uwena, awekho amandla ombuso ngaphandle kwalawa wena osuke uwabekile. Ngakho siyakubonga ngawo nanoma ingabe obani ababusayo, ngoba uwena owaziyo, uwena oney'nhloso ezinhle ngezwe lethu, uwena onama-plans, futhi siyakwethemba wena. Uma udicayidile ukuthi akube yilaba ababusayo abazobe bekhona, siyakwethemba ukuthi kuhle lokho for ibandla lakho, for bonke abakuthandayo nababizwe ngokwecebo lakho. Siyakhuleka Nkosi ukuthi ubasize ey'nqumeni abayithathayo, zibhenefithe izwe, zilethe impumelelo ezweni, amathuba emisebenzi, ukulunga kwezinto ey'ngahambi kahle ezweni lakithi, ugesi, infrastructure, ubugebengu nazo zonke lezo zinto. Uthe wena sokhuleka kanjalo sibanxusele khona sokwazi ukuhlala kahle ngokwesaba wena ezweni esikulona. Ngiyalikhulekela kuhlelo, ngikhulela abalali uma bezoshaya banikeze ukuhlakanipha khona bezokhuluma ngendlela eyakhayo, hhayi ephehla udweshu, noma bekhuleka bakhuleke ngendlela ezoletha udumo kuwena. Siyakubonga kakhulu Nkosi ngomusa nothando osibonise lona, ekakhulukazi ngokusinikela uJesu azosifela khona sokwazi ukuba nokuxhumana nawe kanje sibe abantwana bakho. Ngiyamukela udumo lonke egameni likaJesu Inkosi. Amen. Amen. Kathene, siyabonga kwangathi kumanjalo. In fact, uma sithi amen, sithi makube njalo. Kathene, ngaphambi kokuba sithatha abalaleli abasikhulekelayo, angikhumbuze umlaleli ukuthi mina nawe sihlala sinomlaleli ngalesi sikhathi njalo ngamasonto. Namuhla ngisakaza bukhoma imvuma kunye ne-Sound Doctrine Harbors, zisakaza bukhoma le e-People's Republic of China, edolobheni elikhulukazi, the second largest city ekhona kuleli zwe le-People's Republic of China, eGuangzhou, kwi-district yaseGuangdong. Khathini, angicele kulapho kuwena ngenxa yey'nsimbi zethu namuhla nokuxhumana kwethu ukuthi abalaleli uzobabona wena lapha e-studio, ungazise uma kunomlaleli uNkulunkulu asemvulele ulayini, whether kwi-text message noma bukhoma lapha ku-086 10 300. Usakhuluma nje mfundisi, ukhona umlaleli osesishayela. Baba uNkosi, baba uKhoza, siyabingelela baba uNkosi useshayela, siyabingelela kakhulu. Yebo. Baba nami ngivele ngihlala odabeni namhlanje ngoba vele this week we are waiting for ama-results ebekusazophuma manje ngofika. ENingizimu Afrika sonke sikulele ukuzwa ukuthi at the end of the day yithi political party ezophatha ku-national, kanjalo nakuma-regions, kanjalo nakuma-province. So kodwa into ebalulekile ngoba noma siphila emhlabeni siphilela inkosi, noma siphila konke ukwenzelwa uNkulunkulu, ayikho into eqhamuka nje eceleni noma into eqhamuka ngomuntu. Kodwa uma kuyimibuso, khona ize sengithanda isho njalo ukuthi nakube kuyimibuso nokuba kuyizihlalo nakho konke uyakubala ngaphandle kwizwi uNkulunkulu, konke lokho kuvela enkosini. In-Paraguay kwakhona ukuthi kunomuntu ozoba-president okuyena ozobekwa kuthiwa ngaphathe kahle kahle izinto lasingelungelo lokuthi sihambe siyovota ngoba suke sizwe opportunity as abantu baseNingizimu Afrika, but
umuntu okuyena yena ungqongqoshe obeka abantu ukuthi bebuze uNkulunkulu uqobo lwakhe. Angihlale nje ulwazi amabili baba then bese ngiyakhuleka baba egameni likaJesu. Ngiyayithanda incwadi yaMahubo 24 ithi incwadi uverse 1 uthi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, ilizwe abakhileyo kulo. Iphara wethu babanteza isekeli ukuthi njengoba sisemhlabeni umdolomba lo ntokozo myeni akayibekanga yena. Akuningi ngazenza ngakudala ngayibeka emhlabeni. Ngeke ngibe proud nje ngibe ngimentabeni ngimemezele ngikuningi ngibona ngiyiphezulu kule ntaba nje yingenxa yokuthi amandla ami yimina engaziyo noNkulunkulu. Bese kuba Isaiah chapter 45 kuthi Isaiah yimi engwenzile umhlaba ngadala abantu phezu kwawo, mina ngezandla zami ngeneka izulu nebandla lalo lonke ngiyalezile. Uyaweza amazwi kaNkulunkulu ukuthi acwelile. So bengizamhleza leso sithombe sokuthi njengoba siphila emhlabeni sithina ngoNkulunkulu sonke, siphila nabo president abaholi bethu bonke bezwa phela emphasize kakhulu uNkulunkulu ezwini lakhe ukuthi masibakhulekele ngoba uNkulunkulu sibekwe yilo. Angikhuleke nje kafishane ngithethe labanye la. Ngibonga mantambama ukuthi asegameni likaJesu ukwethembile uNkulunkulu wethu ngoba uwena uNkulunkulu owenzile konke izulu kanye nomhlaba. Sibeka wena phambili kukho konke uNkulunkulu kulesi sikhathi esindele ukuphuma kwemiphumela yezwe laseNingizimu Afrika. Baba uNkulunkulu wena kuphela oletha ukuthula kubantu, wena kuphela baba wethu oletha ukuthula emhlabeni. Nokuthi uNkulunkulu ukuqobela ngezikhathi zonke nokubheka wena uNkulunkulu baba wethu omkhulu omuhle njalo baba. Nakulesi sikhathi bonke abantu befana intokozo ukuthi baba ekugcineni kosuku ubani ozoba umholi waleli lizwe elihle kangaka nelikhulu kangaka. Baba sikhulekela ukuthi noma ngabe ubani uNkulunkulu ozombeka ku-2024 kulo 5 years olandelayo ukuthi aphathe izwe laseNingizimu Afrika. Sikhulekela uNkulunkulu inqubekela phambili. Sifuna ukubona izwe lethu uNkulunkulu lithuthuka. Sifuna ukubona izinto uNkulunkulu ezihlukumeza abantu baseNingizimu Afrika baba wethu sikwazi ukuthi sishabalale uNkulunkulu ukuze ubukhosi namandla nodumo konke kuze kuye baba wethu egameni likaJesu Kristu. Sifike mana njalo naphela isikhathi uNkulunkulu sikwethembile baba wethu athi uphole mayibhala ngelanga uNkulunkulu ebhalile ibandla labasefilipi athi mawube lithi lowo mqondo wawukhona naKristu Jesu baba wethu. Nathi njengabantwana njengabazalwane thina kufanele ukonke ukugxeka uNkulunkulu, asifanele uNkulunkulu baba nkosi ukubabukela phambili mhlabaholi bethu. Kodwa baba uyasifundisa ukuthi thina bazalwane asibe nenkonzo yokuhlisa nenkonzo yokuthoba nje uJesu wehla wanamela kwaze baba sekufeni kwesiphambano uNkulunkulu ngoba enzela mina nawe nalowa ukuthi baba impilo yakhe ibe ngcono ishintsha phenduke egameni likaKristu Jesu. Siyakhuleka baba uNkulunkulu sithambisisa ngendlela imiphumela uNkulunkulu eNingizimu Afrika ukuthi usilelelene kakhulu kube nokuthula ezweni sezisibe uNkulunkulu izinto eziningi ekuthiwa abantu bafuna ukuqala phansi kuvote baba abanye basho lokhu nalokhu uNkulunkulu wethu kodwa thina sethemba igama likaJesu ngoba igama likaJesu ilona kuphela elinamandla, ilona kuphela elenza umsebenzi phezu komhlaba nasey'mpeni zabantu bonke. Udumo namanje nobukhosi lukufanele nesibongo zonke ezinye zakho ngegama elihle linamandla lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kwaphakade. Amen. Mtalamba kuhlale kuyintokozo kakhulu mfowethu Kamyeni ukuzwa ipimbo lakho negalelo lakho. Makube njengoba ukhulekile mfoka Mtalamba. Mkhathini sinama-text messages esinawo. Cela usithathele wona lapho mfowethu. Okokuqala uthi amen bafundisi bami uThixo mesenani. So ngikhona as always. I love your powerful prayers ngibonge laphana uSean Qashistos lo nangu nozakhona uthi sanibona befundisi muhle uNkulunkulu ngezikhathi zonke zivote kahle asikaboni lutho namhlanje kumele simdumise ngezikhathi zonke. Amen. Ukhona nomunye umlaleli uthi ngiyabingelela inceku kaSomandla. The one who sits on the throne is the only one who's the answer because umbuso wakhe umiphakade asimkholwe ongumninimandla ukuthi uzosixazulula isimo and singakungabazi ukukholwa kwethu. From Ndumiso Mkhize eNgwelezane. Amen. Yes, ngibona laphana uMazet Zanele sanibona befundisi sesonke ngila iPMB
uNtomfuthi Mafuthi, amen befundisi bami ngihlezi nani nginilalele nabazalwane engikhonza nabemlazi nase-Pinetown alingiphuthi leli hora ngijabule kakhulu ngiyabona lapho lithi umxolo isikhanyile is watching bese zifikile Maulana shalom befundisi bathwali bomphongolo sesikhona sizolalela ivangeli leqiniso after voting time sikhulekela ipeace eSouth Africa. Siyabonga mfundisi Nkosi ukuthi noma usemazweni usakhona ukuxhumana netechnology uNkulunkulu akugcine lapho emazweni. Sibonge mfundisi. Kakhulu namazwi enkuthazo sigcinile kakhulu uNkulunkulu belinethala kakhulu ey'nsukwini ey'dlule kepha namuhla belibalele lishisa impela ngiyacabanga ukuthi nemkhovu yala emashayineni iphumile ematsheni kodwa-ke hhayi kuphazamisanga mina ngoba ngimnyama kakhulu la ngikhona uthi Ngiphazamise mfundisi kukhona ngiphazamise nangumlali esishayela. Babamajolo ngathi babamajolo ngimuzwa kahle Uyena usenqamukile wabaleka ngiyakholwa uzobuya esishayela. Legunyana avame ukuma kulona ebese mangekhanda bhekisa inyawo phezulu bese kuzwakala ngconywana kuba yileso siyacela futhi bakumajola kuhlala kwintokozo kakhulu ukuzwa izwi lakho nawe mlaleli siyanimema noma ngabe ubungajwayeleke ukuthi ushaye namuhla angazi ngeke kuyisaluleko umyalelo ovela kuNkulunkulu ukuthi asokhulekela izwe sikhulekela abaholi Ngisebuyile mfundisi. athi bakumajola sawubona Ninjani baba? siphilile bakumajola ninjani namfowethu Ikhona kodwa nongiphathele idola lapho eShayina. ngizokuphatha basebenzisa iyani la abathi R&B kodwa ngizokuphatha bakumajola into yokuqina kunerandi lethu Siyabonga uNkulunkulu baba ukusebenzisa ngendlela ekusebenzisa ngayo kakhulu. Njalo isemkhulekweni nathi unikhulekela noma bukhoza nemindeni yenu ukuthi ngivele kuwo angigcine anibonile egameni likaJesu. Siyabonga kube njalo bakumajola Mina ngifuna ukukhuleka nalevesi nalo la encwadi kaJohane uvesi 27 uyafundeka nje ukuthula kwami nginipha khona awundengokuphupha kwezwe ukunipha kwami inhliziyo yenu mayingakhathazeki ningesabi ngingalebe nje abantu baqala uhlelo lwenu ukuthi uma kuqalwa abantu bephitheza bekhankasa thina kwethu besikhuleka ukuphula kwi-South Africa egameni likaJesu kula kwavotwa kwangezwakala okuningi okubi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ulule isandla sakhe namanje futhi sisamile siyakhuleka ukuthi ukuthula kukaNkulunkulu kwehlele eSouth Africa kwenza ukuthi lapha bangaboni khona ngeselilodwa kodwa bahlale phansi baxoxe ngokuthula balungise ukuthula uma kukhona ezophuma esikhundleni aphume ngokuthula uma kukhona ezohlala esikhundleni esihlalweni ehlezi omunye naye ahlale ngokuthula angahlali ngokholodela omunye azi ukuthi kube umusa kaNkulunkulu ukuthi ahlale kulesi sihlalo uhlale phansi uNkulunkulu namandla onke ntambama namhlanje amehlo ethu njalo uNkulunkulu ahlale ebheke kuwe ngabo namandla onke asazi ukuthi wena kawenzeni futhi kawulali akukho kwenzeka emhlabeni uNkulunkulu
ongabaziyo wena nkulunkulu wethu ongcwele nakuso lesi sikhathi nkulunkulu namandla onke umthandazo wethu uthi nkulunkulu wethu lula isandla sakho sokuthula baba wethu namandla onke kukho konke okwenzakalayo kulesi sikhathi nkulunkulu wethu siyabona ukuthi uzongenelela njengoba siphelile kuqala khankaswa kuze kuvote kube manje siyakholelwa nkulunkulu wethu ukuthi umunwe wakho uzokhomba lowo ozohola ne-South Africa kulesi sikhathi nkulunkulu wethu muhle sengathi bonke baba kungenzeka ngokuthula nkulunkulu wethu ongcwele uma uJesu ubuyele ekhaya usekuthula kuzohamba nakho kuhlala emhlabeni ukushiya kithi wathi nkulunkulu wethu asiphile ngokuthula sihambe ngokuthula singabona ngeselodwa kodwa sihlale phansi sixoxe ngokuthula siyabona nkulunkulu wethu ngebenele baba onamandla wonke konke kwenzeke ngokuthula nkulunkulu wethu ngayo kufesa uJesu inkosi ekhazimulayo. Amen and amen and amen. Amen. Siyabonga Baba Majolo bangathi uNkulunkulu angawuzwa umkhuleko awamukele aphinde aphendule kwazise phela Baba Majolo ubenza into esentandweni yakhe futhi umkhuleko usentandweni kaNkulunkulu. Mkhathini sibona isizwe sa-Israyeli la sithunjiwe sisebugqileni kunokuthi uNkulunkulu athi abazikhulekele bona nokuxakeka kwabo as individuals noma kuyisizwe esisekuthunjweni. uNkulunkulu uthi abakhulekele izwe lonke baphinde bakhulekele lona lezwe abathunjele kulona because inhlalakahle yabo ezweni lokuthunjwa incike ekuhlaleni kahle kwalelo zwe abathunjele kulona. Nathi mkhathini singathi izwekazi lase-Afrika ngiyena umhlaziyi wepolitiki futhi angingeni lapho kodwa izwekazi lase-Afrika i-South Africa eyingxenye yayo yizwe elithunjiwe liphinde lithunjwe futhi nangaphakathi lithunjwe futhi nangaphandle. Kusho ukuthini-ke kithina njengabazalwane emkhathini ukubaluleka kokukhulekela izwe esihlala kulona nokukhulekela laba abalithumbayo izwe from inside and from outside as well. Ivesi elibalele mfundisi lelo likhuthayo Jeremiah 29:7 mayithi funani inhlalakahle yomuzi lapho nithunjelwe khona niwukhulekele kusimakade ngokuba inhlalakahle yawo kuyokuba inhlalakahle yenu. U-Israyeli useBhabhiloni la uthunjiwe awufuni ukuba khona kodwa uNkulunkulu ufosile ukuthi awube khona ngenxa yezono zawo. Bayawanyanya lamaBhabhiloni abulele amasosha kubo abacindezela aba-oppressile abenza igqila kodwa uthi uNkulunkulu akuzukusiza ukubanyanya labantu njengoba nila okwamanje funani inhlalakahle yabo funani impumelelo yabo nibakhulekele ngoba eyeni inhlalakahle ngiyibophele kuyabo nathi sinjalo siyazi singabombuso wezulu silindele inkosi yethu ezovela emafini izothatha amandla ombuso kodwa uNkulunkulu kwamanje usavumile ukuthi sibe semhlabeni sinjengabathunjiwe la akusikho ekhaya asiba abalomhlaba kodwa sikumhlaba. uNkulunkulu akafunike sishaye indiva izinto ezenzeka emhlabeni. Abanye bazane bathi singena up thina kwipolitiki ngoba thina singabakaJesu singabombuso wasezulwini. Uthi uNkulunkulu simele uma sisahleli la sifune izinto ihambe kahle la isihleli khona sifise njengobusho inhlalakahle eAfrika inhlalakahle eSouth Africa thina sila KwaZulu Natal inhlalakahle la kwiprovince yakithi yaKwaZulu Natal. uNkulunkulu ufuna sikhulekele ababusi sikhulekele bonke abathatha izinqumo sikhulekele uIC sikhulekele osomabhizinisi ezomnotho yonke into kube neprosperity kube nokuthula njengoba kade kukhuleka ubaba Majola into yethu ukuyikhuleka lento ngoba mayiba khona ezweni lakithi uyasithembisa ukuthi nathi ke eyethu inhlalakahle
uyoyibopha ayihlanganise nenhlalakahle yezwe esisuke sikulona, ngakho simele ukubakhulekela. Uma usanda kuvula umsakazo wakho, ngikubingelele ngikwamukele ohlelweni Sound Doctrine Hub. Mina uDidi Nkosi nginawe ngihambisana nomfowethu Mkhathini ole studio eSouth Africa. Mina ngile emazweni People's Republic of China endaweni yaseGuangzhou. Siyabamukela into esikhuluma ngayo namuhla. Sicela wena njengomlaleli womsakazo iVumo 103 ephilaphi la ukhona ukuthi namuhla kube isikhathi sokukhuleka. Sikhulekelane yini na? Sikhulekela ukuthi ukhetho lethu olube khona ngolwesine luhambe kahle kakhulu. Uma ngithi luhambe kahle kakhulu angikhulumi ngemiphumela, ngikhuluma ngabantu abayokhethweni nokuvuleleka ukuthi abantu bakwazi ukwenza nokusetshenziswa uNkulunkulu ukuze babe yisandla sikaNkulunkulu ekukhetheni labo uNkulunkulu abakhombile ukuthi bayohlala emaphalamende ngokuhlukahlukana kwawo. Siyakhulekela lokho, sikubonga, sinxusa kakhulu ngoNkulunkulu. Sikhulekela futhi nokuthi lezi zihibe esizibonayo, esizizwayo, lawa mahemheme esiwezwayo angabeka izwe lethu engcupheni, isandla sikaNkulunkulu singenelele kuwona, ebese ukuthi iphathimandla, sanity must prevail kubona, noma ngabe bayiliphi iqembu, kodwa kubuse intando kaNkulunkulu. Nabangenawo unembeza uNkulunkulu ngemikhuleko yethu esoyenza namuhla, athi ukubuyisa unembeza kubona. Ebese sikhulekela ubuholi obusha obuzobekwa uNkulunkulu ezweni lethu, nokuthi uma benza imisebenzi yabo bayenze imisebenzi yabo ngokumesaba uNkulunkulu, kwazise phela bonke babeke uNkulunkulu. Ebese sikhulekela impumelelo yalezwe lethu. Siyazi kuningi okusihlukumezayo njengezwe ngale kwebala, sonke sihlukumezeke ngendlela efanayo. Imisebenzi ayikho kithina sonke, udlame lugcwele yonke indawo, ububi, ubugebengu abukhethi ibala lamuntu. Sikhulekele ukuthi konke lokho uNkulunkulu angenelele. Kepha Mkhathini, nabo abalaleli sinabo lapha ku-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub. Asithi ngaphambi kokuba sibathathe lapha ku-Facebook page yethu sibameme nalaba abafuna ukushaya bukhoma la estudio la ukhona Mkhathini, uhambisana nomfowethu Magayi ey'nkinobheni kanye no-Anele kaMhlome technical team yethu ekhona namhlanje. Lapha ku-086 1010 300 086 10 300 noma thumela ama-voice notes nama-text message wabo emkhuleko namazwi okukhuthaza lapha ku-073 709 1991 073 709 1991. Kathina abalaleli sinabo lapha ku-Facebook page yethu lapho Mkhathini. Ngibona uSabelo Mzimela othi amen bafundisi. Mina ngicela ukubuza ukuthi i-prayer ubaba wethu osezulwini ngabe usa-relevant yini ukuthi sikusho wonke njengoba unjalo? Umbuzo omuhle kakhulu lo Mkhathini, ngicabanga ukuthi sizomphendula. Nayi into ekubaluleke ngalo mkhuleko. uKristu bekangasinikezi lo mkhuleko njengenkondlo noma njengomlolozelo. uKristu befundisa abafundi bakhe ukukhuleka. Ubani befundisa ukukhuleka? Abafundi bakaKristu bebembona ekhuleka uKristu sonke isikhathi abesebanaso ubehamba ehlane ayokhuleka. Espenda amahora impela ekhuluma nobaba wakhe. Angikuqiniseke umlalelo ukuthi bekangathi elapho ekhuluma nobaba wakhe enza lokhu esikwenza inkondlo namuhla noma nomlolozelo esho ubaba wethu sezulwini bangcolisa igama lakho mawufika umbuso wakho amahora wonke lokhu ephindaphinda. Lo mkhuleko wenzele ukusifundisa noma ukufundisa abafundi bakhe esekwehlele nakithina namuhla ukuthi nazi izinto okumele siyikhulekele. Okokuqala nje sokhumbula ukuthi uNkulunkulu uBaba, akayena nje uNkulunkulu ole kude
odala abantu abashiya kepha uwubaba. Akayena-ke nje ubaba wazo zonke iy'dalwa zakhe, uwubaba kulaba abamkhethe indodana yakhe. 1 John, uJohn chapter 1, usho njalo uthi kibo bonke abamamukela ulizwi bakholwa uyena, babeka ithemba lakhe kuyena, ulizwi wabanikeza igunya lokuthi babizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ebese uyayichaza athi hhayi abantwana nje abadalwe ngokwentando yowesilisa nowesifazane, kepha abadalwe ngakaNkulunkulu. So akayena ubaba wabo bonke abantu, uNkulunkulu wabo bonke abantu, kepha uwubaba kulabo ababeka ithemba lakhe bamukela indodana yakhe. So uKristu wenza njalo ukuthi asokhumbula ukuthi uwubaba, futhi nje uwubaba uhlukile kunobaba bethu abasemhlabeni, uwubaba osezulwini. Ebese sinikeza la ukuthi asimhaye, angibeke nje uma kuqhamuka isilo singena, asivele nje sisixhawule nje sihlale naye bese siyasebikele, no, simemezela kusekude sisihaye isilo, sisisho kuze imbongi imusho nathi sikasokhumbula ukuthi uNkulunkulu yiko konke kithina. Igama lakhe kumele lingcoliswe ngaso sonke isikhathi. Bese sikhulekela ukuthi umbuso wakhe mawuze. Uze kanjani umbuso? Njengoba senza namuhla nje, sikhulekela lo mbuso kaKristu ozayo, ozobekwa uNkulunkulu. Lokho esikwenzayo manje senza lento ayishoyo uKristu ukuthi intando yakhe mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini, le ntando yokuthula, nentando yokuthi abantu bazi ukuthi bonke ubuholi bubekwe uNkulunkulu. So angeke ngize ngisho ngokuqeda emkhathini ngiphendula nje umlaleli ukuthi urelevant kakhulu lo mkhuleko, urelevant kakhulu, kepha akuyona inkondlo, akuwona umlolozelo, izinto uKristu athi sizikhulekele. Yingakho athi singaloko, we should not be sibhablishe siphindaphinda into eyodwa. Nazi izinto kumele siyikhulekele. So uma uyenza njengenkondlo lento, uphindaphinda into eyodwa engasasho lutho, kanti lokho bekuyindlela yokusifundisa ukuthi iziphi izinto kumele siyikhulekele. Kepha-ke ungamchazela mkhathini uma ngabe kukhona engisakushile kuleyo mpendulo mkhathini. Ngigcizelele namfundisi njengoba usho ukuthi urelevant umkhuleko, kodwa akusiyo inkondlo noma umlolozelo wokuphindaphindwa, i-pattern, indlela uNkulunkulu afuna sikhulume ngayo. Kumnandi nokubona ukuthi ma esho uJesu ufika abala izinto ey'ntathu ey'qondene noNkulunkulu. Akungcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe. Bese bala izinto ey'ntathu ey'qondene nathi njengabantu. Siphi isinkwa imihla ngemihla, ungasiyise ekulingweni, sixolele amacala ethu njengoba nathi sibaxolela abanye. I-pattern leyo yokuthi masikhuleka siyayibala iy'dingo zethu, izinto esiqondene nazo ngokwasemhlabeni, kodwa futhi siyayinaka izinto ey'shiwo uNkulunkulu. Khona abantu ababona umthandazo njengento njenge-ATM yokuyothola izinto ey'funwa wena. Awunandaba ukuthi uNkulunkulu uthini, awunandaba ukuthi imiyalo yakhe ithini, yena ufuna wenzeni, ithini intando yakhe emhlabeni nasempilweni yakho. So lo mthandazo usinikeza i-pattern yokuthi imele ukubanjani i-focus ne-attitude yethu uma siza kuNkulunkulu, siza ngaluphi unyawo. So ngiyavumelana kakhulu mfundisi mawuthi umthandazo relevant, uyasiluleka indlela esimele ukwenza ngayo. Bakhona abanye balayela mfundisi, khona ama-message engibona la ku-Facebook, ngemvume yakho ngiwafunda. Ngibona uSenzo Sibiyela othi nginani bafundisi bami, okukuthi kumanje ngilalele nani ngisemsebenzini, agaguleke umsebenzi wakhe lapho MPP Bakeries ku-Sydney Road. NanginoMalusi Ndlovu uthi siyabonga abafundisi sikhona sinilalele PMB, asibonge nangomkhuleko wama-results. Yes indeed, sifuna uhulumeni ozosaba uNkulunkulu. Sibonge mfundisi.
Mkhathini omunye umlalelo uzothi ayi le ndaba kaJeremiya beku-Old Testament ukuthi kumele sikhulekele izwe lenhlalakahle yabachithesi bethu. Thina sisebusweni kaKristu manje, ayisekho lento. Uthini uNkulunkulu ekhuluma ngamazwi kaMpostoli Paulo ebhalela uTimothewu ngalento yokubaluleka kokukhulekelana nokuhlalisana ngokuthula, ikakhulukazi la esifundisa khona ukuthi uNkulunkulu yena ofuna bonke abantu basindiswe, futhi kuNkulunkulu othi uyafuna ukuthula phakathi kwabo bonke abantu. U-First Timothy chapter 2 lo mfundisi okhuluma ngawo masibuka uverse 1 kuya ku-5 futhi ngakho-ke okokuqala nje ngigqugquzela ukuba ukunxusa, ukukhuleka, ukucela nokubonga kwenzelwa abantu bonke, amakhosi nazo zonke iziphathimandla, ukuze sihlale kahle ngokuthula ngokwesaba uNkulunkulu nangakho konke ukuhlonipheka. Lokhu kuhle futhi kwamukelekile emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu, othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso, ngokuba munye uNkulunkulu, munye nomlamleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu ngomuntu uKristu Jesu. Uyabona ngokusobala la mfundisi ukuthi siyayalwa njengebandla, siyagqugquzelwa, usho njalo uPaul, ukuthi sinxuse, okuchaza ukuletha izicelo kuNkulunkulu on behalf of abanye, sikhuleke, okusho nje ukuya kuNkulunkulu nanoma ingabe ingane, siyokhuluma naye nanoma yini esixekele njengoba sibona idube ngathi ziyaqala siye enkosini. Uthi ukucela makunezicelo ezispecific esinazo, uyakhumbula nakuFilippines mayithi izicelo zena zazeke kuNkulunkulu, nokubonga njengoba sibonga nje ukuthi kuhambe kahle lokho kokuqala makuvotwa, makubalwa ama-results, sesikhulele akuqhubekeke manje ukuthi akwenzelwe abantu bonke, bese bala specifically amakhosi neziphathimandla ngoba zine-impact enkulu ekutheni siphila kanjani thina. So-ke sikhulekela amakhosi, usho-ke lapho in our context umongameli wethu lowo uRamaphosa, nanoma imuphi umongameli ozongena, ominista, opremier, amakhansela, siyabakhulekela zonke iziphathimandla ukuze sihlale kahle ngokuthula ngokwesaba uNkulunkulu, khona singazi ukuba persecuted samakholwa, sizokwazi ukuphila ngokwesaba uNkulunkulu kodwa futhi kube nokuthula, singahlukunyezwa nasezweni nje kube nokuthula, nangakho konke ukuhlonipheka, sikwazi ukuba abanumzane emakhaya ethu, sikwazi ukutshala sivune, ungatshali bese uphucwa omunye, into zobugebengu nani, sikwazi ukuhlala ngaleyo nto. Uthi inhle leyo nto yokukhuleka, lento esiyenza namhlanje inhle, yamukelekile emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu, ngoba uyakuthanda ukuthi abantu basindiswe. Abantu bayasindiswa ngokubona abazalwane benendaba nezwe labo, benendaba nabo bebakhulekela. Kodwa futhi indlela yokusitshela sikhuleke ngqo, sicela insindiso yaba bantu. Kwabona osopolitiki siyabakhulekela ukuthi basindiswe. Omunye umuntu engabuka osopolitiki athi ba-corrupt, ayikho indlela yokuthi labantu bangakholwa. uNkulunkulu owasindisa thina akekho angeke akwazi ukumsindisa. Uzathi inhliziyo yenkosi isesandleni sakhe njengamanzi. uNkulunkulu ukwazi ukwenza akuthandayo ngeinhliziyo zabantu, angakwazi ukuyithambisa abasindise ngisho ukubasindisa, ngokuba munye uNkulunkulu nomlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu nguKristu Jesu, thina lo esimrepresentayo, esifuna izwe lakithi limazi, sifuna abantu bamazi. Ngakho siyabakhulekela ukuthi umsebenzi wabo bawenze kahle, futhi uNkulunkulu akabahawukele to the extent ukuthi angaze abasindise abenze bamazi lo mlamleli okuphela kwakhe phakathi kwabantu noNkulunkulu. Nkathini kunento ebalulekile la, ikakhulukazi emva kwalo umlaleli obebuza nge-relevance yomkhuleko, ukuthi le ncwadi uqeda uyifunda kaTimothewu ihambisana exactly nalowo mkhuleko kulezi zinto osoyibalile ey'ntathu uNkulunkulu athi sizenze. Lokukhulekela abanye abantu, lento yokucelela abanye abantu, nokuhlalisana ngokuthula. Lento yokuhlalisana ngokuthula mkhathini inkinga kakhulu
kithina esindisiwe. Ngithi inkinga kakhulu kithina esindisiwe ngoba thina siyalazi iqiniso, noma kufanele kube siyalazi iqiniso. Uma sesingena ngale ndlela enzondweni yezepolitiki, noma singena ngale ndlela enzondweni yebhola, ukuthi lo favor liphi ibhola, lo wenzani, sigcine sekuzondwana khona lapho. Thina icala silithwala kakhulu ngoba iqiniso siyalazi emkhathini. Ngiyaye ngithi kubazalwane, ngisho umuntu noma ngaba mubi kangakanani, ungamright off emkhathini. Nasi selele sekumele ngabe safa ukufa okunohlazo esesiphambanweni, sasindiswa esiphambanweni nguJesu, sekumbhedele impela. So ngisho umuntu noma ngaba mubi kangakanani, uma umzalwane awuzifundisa nje ukumkhulekela, funa nishere imention eyodwa naye ezulwini, njengoba uJesu athi nje, in my father's house there are many mansions. Loyo muntu loyo umuntu kaNkulunkulu, futhi akekho umuntu ongayibalekela insindiso. Naye loyo muntu uthola ukuthi uzosindiswa in his or his deathbed, esezophefumula kokugcina. So lento yokuxolela, lento yokukhulekela abanye abantu, lento yokuhlalisana ngomoya omuhle kithina bazalwane, it's a commandment esingena choice yokuthi siyenze noma ngabe umuntu ukwenze ububi obungakanani. Mkhathini sithathe nawo abalaleli bethu abaku-Facebook page yethu, bathini bo? Ngibona uKhayelihle Mthimkhulu, sanibona bafundisi, sinilalele, siyanithanda, siyalikhulekela izwe nabaholi azosikhethela bona uSimakade abakhulekela la. Ngibona noMandla khona Mchunu, sanibonani bo baba estudio, Mchunu eHammersdale, sinilalele nayi khuluma, thani ngifunde kahle la. Ona ikhuluma into enkulu, ngicela ningiphe izwi belifundwa today. Mhlambe ngimnike mfundisi sibe sifunde uJeremiya ku-chapter 29 uverse 7 wakhona, okhuluma ngokufuna inhlalakahle yomuzi uIsrael ayithunjelwe kuwona bawukhulekele, no-1 Timothy ku-chapter 2 uverse 1 kuya ku-5 uyala ibandla ukukhulekela bonke abantu, ikakhulukazi iy'phathimandla, khona lizohlala kuzoba nenhlalakahle. Ebesisho njalo wena Mandla khona Mchunu. Mfundisi, khona nomunye lapha ku-WhatsApp osithumelele umyalezo othi, amen bafundisi bami, alungiphuthi lolu hlelo ngendlela liyangifundisa kakhulu, niqhubeke njalo ningayeki umseleku eMgababa. Mfundisi. Umseleku eMgababa, ngathi baningi umseleku bale eSouth Coast, sibakhulekele bonke emkhathini. Imzuzu mayithi ibe mhlanu ngaphambi koba siliguqise lolu hlelo, sisathatha abalaleli lapha ku-086 10 300, 086 10 300, noma lapha ku-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub, noma ku-WhatsApp line yethu ethi 073 709 1991. Asibakhumbuze umlaleli Mkhathini abalaleli ukuthi kubaluleke kangakanani lokho esikhuluma ngakho. Mkhathini, naku esingazi kwenza iphutha esivalelise singakhulumanga ngako. Umhla ka-6 kaJulayi usuku olukhulu okuyi-weekend yokuqala noma uSaturday wokuqala enyangeni kaJulayi. Ziyenzeka izinto lapho Montclair Recreational Hall. Kwenzakalani Mkhathini? Inkomfa yabantu abasingle bangakashadi. uNkulunkulu uyabakhathalela abantu abasingle. Siyazi zijwayele ukuba khona iy'nkomfa ey'dila nabantu asebeshadile. Kodwa ibandla likaNkulunkulu ligcwele abantu abangashadile. Abasiwe ama-second class citizens, kuningi uNkulunkulu akukhulumayo kubona. Kaningi
nje umsebenzi webandla uqhutshwa yibona bengaxakekile iy'ndaba zemishado ney'ndaba zabantwana bekwazi ukuyikhandla bayinikele ebandleni iy'mpilo zabo badudule umsebenzi kaNkulunkulu. Imizwi kaNkulunkulu iyakhuluma ngalokho. Kodwa futhi uNkulunkulu uyazazi iy'lingo, ama-temptations ababhekana nawo. Indaba yokuzama ukuyithiba ocansini usukhulile, uyabazi ubunzima balokho. I-loneliness ebakhona kulaba abafisayo ukushada, abafisayo ukuthi kube nabantu ababathandayo. Uyawazi lawo ma-challenge uNkulunkulu. Iy'nkinga nje ey'ningi abantu abasingile ababhekana nazo. Sifuna-ke uzokhuluma ngazo, sizolulekana, sizogqugquzelana. Uhlangane nabanye abasesimeni esifana nesakho. Khona abantu abasingile abakhulile, akusiyindaba ye-youth nje, kodwa abantu ba-single because ba-widowed, kwashona unkosikazi, kwashona umyeni noma umuntu udivosile. Uzobafica abantu abanjengawe abahamba noNkulunkulu kulezo zimo. So-ke sifuna ukuzokwenza lokho, sizobagqugquzela abazalwane ngokuba faithful kulokho. Mhla ka-6 kube kumgqibelo kusukela lapha ekuseni ngey'khathi zabo-10 kuze kube around abo 3:30 kanje. Sikhuluma izwi likaNkulunkulu, kube nelantshi, sibe ney'khathi zokubuzana imibuzo. Siyabamema abalaleli ukuthi basijoyine lapha eMontclair. Omkhathini wathi ngiyafisa ukuzwa, kepha mina ngibhekane ney'nkinga ezi-serious engingasaba ukuyiphakamisa ezidlangalalweni noma ngowesilisa ngikwazi ukukhuluma lezi zinto phambi kwabantu besifazane, noma ngowesifazane ngikwazi ukuyibuza lento phambi kwabantu besilisa. Sithini kulapho? Siyayazi leyo nto leyo, futhi siyasilungisa isikhathi sokwazi ukuthi abesilisa bakwazi ukuxoxa bodwa ziphakanyiswe lezo zinto, noma-ke kuthiwa sey'buye zidingidwe kwi-Q&A, isikhathi semibuzo ney'mpendulo. Sekungabonakala ukuthi ivela kuwena, kodwa siyasakha isikhathi salokho sokululekana njengamadoda nje. Abadala baluleka abancane, omunye asho ukuthi yena uxakwa yini, omunye asho ukuthi unqoba kanjani leyo nto. Siyazazi iy'nkinga esibhekana nazo, ongafuni ukuyiveza kulalela abanye abangasibo ubulili bakho. Kanjalo nabesifazane, ekakhulukazi bayaye babe namahloni osisi ukusho ukuthi ngenze njani, angishelwa umuntu kodwa ngiyafisa ukushada. Kodwa-ke sikhona isikhathi sokuthi ubuze abanye besifazane ninodwa eceleni, kuzoba nesikhathi sokuthi bashare abanye ukuthi bona noma sebeshadile bahamba kanjani, bengakashadi indlela emshadweni iyahamba kanjani. Nongakashadi mhlambe nodivosile ashare ukuthi injani impilo esekuleso simo esinjalo. So-ke sizama ukukhava wonke ama-angle impela, mfundisi. Asimame bonke ngomhla ka-6 kaJulayi baphelele bonke. Mina nomkhathini sithi asibonge lapha ku-Anele kaMhlomo noLucky Kacela bakade beyibambele iy'ntambo zethu ukuze sikwazi ukuxhumana nami la People Republic of China. Ngithi khona uNkulunkulu anibusisa ngenshinoto ngishiyana amazwi. Khumbula, funda ukuzifundela iBhayibheli, ngokwenze njalo kwi-students kaMoya Ngcwele, hhayi sikaMkhathini noma uNkosi. uNkulunkulu akubusise, asibonane nawe ngesonto elizayo.